Sanibona ngani zonke, sengiphinde ngabuya futhi kusawonke ukuthi wakhuza ubuhle bebhunu namanje busayididi iy'ntombi. Heyiwe ngani zakwethu, ngithi ngabankulu engabasazekeka. Kunombiko ovelile la ovela kuyena umfowakhe ukuthi yena emcimbini wakhe akamqashi umuntu oyi-millionaire. Leyo ndaba iputshuka nje emva kokuphawula kumlandeli wale egcokama Elisha, ephawula laphana ngokuthi njengoba lo mcimbi usematheni nje and uhlabahlosile ungenile nakubantu, kungenxa yegcokama Elisha. Lo mcimbi lona uphushwe ngalo igama legcokama Elisha, okusho ukuthi uGeh Ngcobo lokho kuzomela ukuthi akukhokhele ngandlela thize. Uma esho lo mlandeli uthi bahlale phansi njengekhabhinethi yabaphumdelile, uthi behlale phansi bebonisane ngalolu daba lolu. Ingakho kugcine sekuphume nesinqumo sokuthi uMthandeni le CD yakhe ayikhiphe futhi ngawo umhla ka-4 June ukuze kuzobonakala ukuthi ubani unamandla. Kodwa futhi-ke mina balaleli, nginokusola ukuthi mina la uMthandeni mfokaManqele ufuna ukuveza ukuthi unamandla ngaphe kwaGeh, ngoba njengoba ezokhipha le CD yakhe ngawo futhi umhla ka-4, kungenzeka kuphazamiseke lowa mcimbi ozobe futhi ungawo umhla ka-4 ongoGeh nabanye futhi abaningi, kodwa futhi abayizimbangi zalo igcokama Elisha. Mlaleli, ungakhohlwa-ke ukusubscribe kwi-channel, ulike, uphinde futhi ukhomente ngalolu daba ukuthi angabe wena uthini ngokwakho.